Amandla ombhalo. Ugcabhayiyane umdlalo ongavamile. Bangakusana ngamagama aziswana mabeqeda ukuthinta isikhambi sikaFaro. Kukhulu yizemazema okwabonwa abantwana baka-Israyeli eGibhithe. Kanti nathi kwasishiya simkemile sibambonke ezansi esakuthola othandweni. Ngokuba sinokuthi uthando siyalwazi futhi siyalibona mangabe izinto zisahamba kahle. Kanti sinokuliphika nalo masele usiphika seliveza amaqiniso ngokuba liswane nesifihlo. Iqiniso lithi sinokujabula mangabe sibona izinto zenzeka ngokuthanda kwethu. Hey kanti sinokulibala ukuthi noma singathandana impela kodwa sijatshuliswa izinto ezifanayo. Yingakho nje sinokuphulana izinhliziyo ngobala. Ugcabhayiyane umdlalo ongavamile.